Ningizimu Afrika, Mzansi, sanibonani, nginibingelele kuphi nakuphila enibukele khona-ke. Makuthi-ke usuku lakho lokuqala uyithola-ke uhlangana nalo mbukiso, ngicela ungalenzi iphutha kusekhaya la, subscribe kwi-channel, ulike ivideo ebese-ke uciphiza i-notification bell. Wenzelani? Wenzela ukuthi-ke ngaso sonke isikhathi mangifaka ivideo wena-ke bese-ke uthola i-notification, then bese uyangena ngokushesha kwevideo uyayibuka. Kwi-Trend TV siyaqinisekisa-ke ukuthi-ke sikulethela-ke lolo daba olusuke lutrenda ngalolo suku. Ingane zakwethu laphaya endaweni-ke yaseDuduza osukwini-ke lwayizolo kubikwe ukuthi-ke kunabafanyana abancane ababili abadukile abalinganiselwa-ke eminyakeni-ke eyishumi kuya kweyi11 osukwini-ke namhlanje. Kuvela-ke indaba-ke ezibuhlungu zithi-ke batholakele laphaya edamini laphana-ke ku-Tonk Meter Road. Kuthiwa-ke kubonakale iy'ngubo abebey'gqokile zingaphandle kwedamu, then kubese kubizwa-ke abajuzi abangenile-ke phakathi-ke edamini bababheka base-ke bethola-ke iy'dumbu zabo labafana-ke zombili-ke. Like ivideo, subscribe kwi-channel la kwi-Trend TV, ngizohlezi ngikhona ngokulethela-ke indaba eyitrendayo usuku nosuku. Ungaphinde-ke futhi ucommente kwi-comment section ungitshele ukuthi kuwena ekuthini uphawu wakho ngalolu daba. Asihlangabezane kwivideo elandelayo.